Kuphila finyela khona le channel yethu eyungaphambili umkhanya kude TV bafowethu inkulu indaba sila ezibukweni kwiDozini Maskandi Festival siphethe amaciko amaningi endawo la bafowethu kunensizwe ehamba nayo lana izoyisho lensizwe sawubona hamba balake kushap ukuphawula ngomcimbi uphuma phakathi noma kwenzakalani uma phakathi mfowethu hayi sidale kahle kakhulu mfowethu okay mfowethu kuthi nowakho nje ubona sibonile ziningi insizwe baningi abaculi abakhona kule ndawo yaseJozini. Ngicela sibonga kakhulu kumfowethu ngakwenza ukuthi isana sedile khanda siyabonga. Wethu ingoma ikhiphile ithini iphuma nini isiphumile noma ithi sizobanye besifike emqubeni kahle kahle sibanje ukuzobasurprise nje la emidlalweni sazobanika ama-updates ukuthi iphuma nini ingoma umdlalo wasebusuku. Sibonga kakhulu bafowethu uhlezi bechaza insizwe yakhona la eJozini okuyiciko nalo elikhethiwe ukuthi libe khona lo mcimbi okuyidozini Maskandi Festival. Bafowethu siyacela nenze ukulungile nicele subscribe icenzele bell ukuze nizothola ama-notification njalo masiphosta ivideo. Siyi-channel esiyabonga. Share awusoyeke.